Ngathi kuney'ngane zesikolo la ezingayile esikoleni. Good. Woza bafo nabo abantu bekhalela inyama. Khipha amagesti akho la valele inyama. Walethe wonke la ndlela. Walethe wonke wonke la. Vula. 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 Uy, ona yendlu baba. Awukho noma oyona yini? Ha? Uma uyona yini? I-colleague yenu ma semsebenzini. Uyazi ukuthi kwenzeka nje uma emini la. Hayi uyazi ngimtshelile. Awu. Ayakakwazi. Ngimtshelile. Ngimtshelile. More than And once. then ucomfortable ngaleyo nto. Nizophuma ama-flying kick ke manje. Nizophuma ama-flying kick ke manje. Futhi kuyaphi imali imali kuyaphi? Hey. Ize ngapha shona le. Iya le. Iya le. Chief Joshua. Nkosi yami lo nuna ngaki lo. Oh, oh. Hayi wena. Lo. Nini tunangaki? Seningithe. Yeah? Senithe la simama. Usmayelani pho? Awutheni 30 nje. Kwenzakalani la kanti? Yo. Muthi ukuzifihla, uzifihlani? Vula loba buso. Vula loba buso. Angithi abafana uyabazi uma umama akho ukulethe esikolweni na unje. Susa leyo nto esebusweni. Susa susa susa. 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 Uma wakho ubhadela school fees. Wena you are here doing what? Is your mother proud with this? There's nothing oyikhalayo mntanami. Ayikho nje into oyikhalayo. Hayi mntanami ayikho nawe nje uyifihlayo. Ayikho. Abazali babhadalile nigibela ama-transport nisuke eSoweto. Ingane zethu thina esihlala la. Nazi ingane zenu. Hey, yazi ngavele ngaphelela amagama. Abazali babhadala school fees. Nincama impilo zenu. Hmm? For what? For an oka pipe? For ipipi? Yini enincamela impilo zenu? Eh? In uniform. You have no respect for isikolo senu. You have no respect for your own school. Like president. I-president hayi kuthiwe nakhona bazothumela one of the I think bafanele oMichelle ne? Yeah, Banilethe oMichelle eh. Umnguni ukhona estation most. Oh. Yo but ilani. Hayi, hayi, hayi. Ila ila area yethu. Hayi. Yindawo iMondlo thina la sikhona Yenzeka la. Andibone thina. Ukhona umbonile. Hayi umtshela umama ukuthi hey amahlazo uyamhlaza. Hey uyamhlaza umama. Wena uzoba ne solution because wena unayo khona. But why benza njena? Ubavumelelani wena beze la? Unangaki unangaki? Ubani ukhona una 18 nje la? Akekho buka lo una 16 lo sefonini. Eh? Ubani omunye una 18? But even Ama ID. Usesikolweni. Every day. Every day. Every day nginibona nje. Every day from last term I've been fighting this. Bese nizalana. Every day. Timetable and then weza la wangabuyela endlini. Angithi ku-matric kumele Mara ngabe. sisitshela umama uthini umnikazi wendlu. Instead ukutshela inyana wakhe basangikhulumisa. Kusho ukuthi into e-right and nayi woman in uniform. Cabanga mpethe uzokona. Endlini yephoyisa kwenzeka imigibingwane nje. Athi ufanele anginawo amanamba kamshaya. Hayi this is enough. Vele abazali babo kwamele Babalande khona. Nothisha base-president high. Umalume wami ngaphaya eshop. No, Uright. asifuni umalume, Sifuna umama. Ngihlala lo malume umama wami sestation. Hayi mntaka mama uzawuze police station. Uzawuze police station. Bekathi eish. Uzawuze police station. Endlini. Wena wazapha. That's why ngisho ngithi nisuke wena kusuke hambona the timetable uye endlini. Wena uza la, buka manje, buka manje. Ah, ujwayele angiqala ukumbona mina. Lo usengisilima. Khona ulale cause Angiqali. owami engakubona wena uhamba la, awucabangi ukuthi next time uzoyenza leyo nto naye enze njengawe, athi uyolanda i-timetable eze la. Uyayibona ukuthi why le nto thina siyithatha njengento e-wrong yile yokuthi nina fanele ningama-grade 12, fanele ngabe uthatha i-timetable, you go back home, you do one and that's it. Next year.